Kuleli viki esiphuma kule impela sesezolunye udaba ade lingekho mnandi ngaye lapha uNonka. Lolu daba impela ade lisabalele khona lapha ku-social media. I hope ukuthi abantu bayalazi lolu daba engikhuluma ngalo. Kwatrenda lapha ku-social media uthi uNonka akasekho emhlabeni. Before ngiqhubeke nalolu daba ngizothanda ukuthi ngikubingile ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzela khona le Mzansi, wathi nje subscribe le channel and phinde uclick i-bell for ama notification. Sibonile-ke indaba kaNonka abantu abaningi ade bekhuluma ngayo ukuthi akasekho emhlabeni. Le ndaba impela ade igcwele yonke indawo. Ibipostwe ku lapha nama-page ako Facebook, ku Instagram, ku Twitter naku lapha nama-websites. I hope ukuthi abantu abaningi bayibonileke le ndaba. Njengoba di-trend-ke impela indaba yakho uNonka bebungekho ubufakazi ukuthi ngabe ngempela udlulile emhlabeni. Impela abantu abaningi ade beyibuza-ke impela ukuthi ngabe iqiniso na. Yena kuNonka epage lakhe impela akaze aposta lutho ngalolu daba. Even nawo lapha UZALO kaze la posta lutho ngalolu daba. I-team yakhe uNonka impela yaresponda ngaze ngakhipha i-video ngawo lapha umgqibelo ngikhuluma ngayo indaba kaNonka. UZALO-ke impela izolo liphendulileke impela epage lalo liphendula ngawo lapha udaba lakhe uNonka abantu bebuza. Ngiyathemba ukuthi uyabona lapha escreenini. Khona umuntu obuzile khona lapha ku-Instagram wabuza wathi iqiniso yini ukuthi uNonka ushonile. Lube seliphendula-ke impela uZALO lathi no, it's fake news. Baningi abantu ade bebuza ngayo indaba kaNonka and uZALO liphinde futhi la-responda kwenye ama-newspaper. Abantu abaningi impela I hope manje sebenayo i-answer ngayo indaba kaNonka ukuthi uNonka usaphila. Noma izeke engakayiphenduleli but i-team yakhe nayo yaphendula impela yasho ukuthi lolu daba lungamanga. Ngoba nalo uZALO impela li-respondile lasho ukuthi le ndaba kaNonka ukuthi udlulile emhlabeni indaba engamanga. Bengifuna uku-update ngalo daba kaNonka. Ngicela ukuthi ucommente lapha ezansi impela ungitshela ukuthi ucabangani ngendaba kaNonka. Ngabe right impela ukuthi abantu befafaza indaba engamanga bethi umuntu ushonile kubeni umuntu esaphila. Ngifuna ukuthi ucomment lapha ezansi ungitshele wena umbono wakho ukuthi wena ucabangani. Uthi ungakhohlwa ukuthi ulike le video ngithi ke danke ngiyabonga.